ukhuluma udadewethu uZemntola. angazi nje ngikhuluma naye ngigcine nje ngivuthuma makhe mhlambe ke sesingaphinde sixhumane ngesinye isikhathi. Kodwa uzimisela ukuthi ni cishe nje ukukhumelana umlotho nithelelana amanzi. Empeleni nje akekho namanzi angathelwa ngoba udadewethu ngoba nje enganayo iyodwa indlela yokuyiqeda enganayo azimini ngicabanga ukuthi ngizozama leyo mzamo yokuthi umbone ukuthi uqedeka kanjani ngudadewethu. Ngokubukana kwakho ubone ngathi une-enga ubone ngathi une-enga yebo noma unengcindezi nje ethile nje anayo mhlambe kubantu asebenza naye noma ithimba elithile nanokuthi nje bafowethu ake sibuze ngoba nabantu badala phela bazona izingane yini le yenza ukuthi njalo umthandeni emicimbini kaMaskandi kuphela futhi eThekwini Cape Fountain